Hello guys, my name is Lindokuhle. Welcome to my YouTube channel. Thanks for tuning in. I'm here to update you on what was happening izolo kwi-city. Uxhuma-ke la uzilalele nje embhedeni kwase phela izolo bekade edla amanzi ampondwana nomfowabo uSolomzi lapha kwi-funeral parlour. Behleli nje bekhulumela kwafika uMontsana wabathembisa ukuthi hey, uMapholoba-ke lo onicasula kangaka enimbambe nenhliziyo kunamalahle awadayisa azomnikeza imali engango-3 million. So baphuza-ke bayijabulisa bathembisana ukuthi bazohamba bayomhlasela. Xhuma-ke la ulele-ke usakhathele phela idubulo zokuthi bekade ephuzile ngayizolo. Mayefika-ke umakoti wakhe sambona kunolisa nangu umlethela amaphilisi. Ngithi nazi iphilisi zakho-ke la mnyeni wami. Uyagwajaza uyambona ngithi uyazi ukuthi kwenzeka laba noMapholoba, akazi ukuthi uChuma uyazi ngale ndaba noma akazi. Mayemtshela bekade noSolomzi izolo, uyambuza ukuthi bekade nithetha ngani, uyamtshela ukuthi ayikho into abazithetha ngayo etheni, bekuyidlalela nje. Unyiko-ke ngithi kunyuke beze uSiyamthanda kwiphathini lapho kwakuthiwa i-Phone First. So wase bemcela-ke u-OJ ehlangane noSiyamthanda ukuthi ucela ukuthi eyozwana nabo ohlulani laba ne-group yabo khona bezokwazi ukuthi bemthole ukuthi kahle kahle lama drugs abawadla uSiyamthanda bawathola, bathatha, basebenzisa kanjani, basebenziselani. Unyiko-ke wavuma ngoba phela bese bemnikeze leyo envelope encane nemadlana. Wahamba wafika yena uhlulani wakhuluma naye wamcela ukuba akafika ucela ukujoyina i-group yabo. Uhlulani wamthembisa ukuthi-ke awuyibonakalise-ke ndoda bese-ke uyakhona ukujoyina i-group yethu. Wasale emangele-ke uNyiko ngoba phela mayemhlebela ukuthi akayibonakalise umchazela ukuthi akayibonise ngokuthi enzeni. uParaboy uphethe imali eyifake le bekade iphethwe umlungu lo uJose lo bekade eqola abantu, ube umngani kaMatsidiso. Uhambe eyiphethe ngobhakha ethenga ngazo zonke iy'ndawo. Ayefika la ethi uyathenga nje qhamuka uNeli noMalumbulelani bafika bazomhlutha lesikhwama siphethe, kanti sebeyisusile-ke lapho. Mayethi uyaqala uyabagolozela ukuthi lehle hle nonke abantu bayamlandela ngayo yonke into ayenzayo, yena akakwazi, bonke abantu bamfaka ikhala ey'ndabeni zakhe. Hawu bavele basithatha ngenkani isikhwama bamhlutha ese-odile la, bamhlutha lesikhwama lesi. Bathe bebona isikhonani phakathi bamhubha bonke nomphakathi bethembisa ukumshaya. Xhuma-ke baphethe iy'nhlokohlela kuyo-hijacka iy'nsizwa lezi ey'thunyelwe uMapholoba ube zolanda lama-meter la amathathu. Hhayi-ke phela siyazi ukuthi uChuma noRebecca inkukhu nempala. Hawu bathi babehlangana baqala bekhombane ngey'bhamu. uChuma amtshela kahle ukuthi yeyi lento iyaqala iyagcina noRebecca nawe usathula ukuthi kwenzakalani ngoba uyazi kodwa phela ukuthi isitha sakhe nawe uyamkhomba, bakhombene bonke. Mabefika uSolomzi wakhoza ukuthi hhayi bukwahleni buyiyekeni lento le. Fika lo oyi-security laRebecca osewamxosha kodwa. Uthe mayefika nje bamhlaba ngempama uRebecca wathi hey wena ususebenzela uRebecca, ususebenzela uMapholoba manje kanjani? Usukela kumina ubona ukuthi manje uhambe ufaka wathi uSolomzi hhayi bukwahle bo, lo muntu phela sazomdinga yini kanti. Hawu bahlangana-ke bathula phansi bahlanganisa icebo, bahlangana ngamakhanda abalayela-ke uChuma. Chuma adonsa isibhamu futhi akhombele wathi uyabona uma wadala unakanya wazama ukuphezula wethu uzophikelela. Bahlangana bavumelana bathembisana. uChuma bachazela indlela yokwenza bathi wena bafu uwena-ke ozobahlasela labantu laba ukwazi ukuthi ungene kubona kuqala. Wadlula kuRebecca, uRebecca ebuza ukuthi hawu manje thina wathi nizoba nikhona egemini. Sika Mariza esemdansisa-ke emcula ingoma yakhe ethi didididi. Hey uChuma njalo akahlekisi uma ngabe senza lo bugebengu bakhe. Hhayi uNyiko ubuyele straight u-OJ amchazela ukuthi hey uyabona uyabona labantu laba, hhayi uyabona mina ngeke ngikwazi ukwenza lento. Ungitshela ukuthi angishuthe amantombazane enqunu manje mina ngeke ngizokwazi ukuthi. Waphinda futhi wamncenga u-OJ ukuthi ngiyacela mfoka baba ngicela senzele ingane ehlubezekile, ngiyacela ubuyele kula bantu, shaya nawe ubhiya la uyeke indaba yokukhuluma. Paraboy bamhubha-ke bamhlasela-ke, sebemhubha-ke manje kwaze kwafika uMamNosi bambamba bonke. Bathe mase bembambile kanjalo sebethembisa umshaya ubulelani sathi uyachaza qhamuka uMamNosi.
wafika wamkhuzela lo mama ngithi phela sokhumbula ukuthi umama wenkonzo loya akazwani nokuhlukumeza umuntu wathi nami yebo ngirobhile kodwa ngizocela nje ukuthi ngithethelele kancane. Cela nje ukuthi uhambe Moses, uyazi na ukuthi uMoses ukuthini. Cela nje ukuthi uhambe la esihlahleni ungaphindi ubuye. UChuma noSolomon noRebecca ney'nkabi zakuhamba bayigqokile uChuma nje ugqokise okwekhehle ekudala elixugayo futhi ufake nentshebe engakanani nesigqoko. Mabeqhamuka ogudluza baqhamukela emotweni nje engathi ifile emgaqweni. uChuma aqonde kuyona le moto mabemile bevala umgwaqo afika athi akhulume okwekhehle athi bantu abami sifelwe imoto la manje isalukazi siyagula azame indlela ukuthi siyilungise. Aphinde abuyele bethi hayi sheshisani uthi kuphekula ugudluza kuqala sheshisani-ke ngoba thina sijahile. Bayikhululekele nje ogudluza basoli nokuthi kuzokwenzakalani. Bepenapena imoto kancane uChuma ehle ne-wheelchair ngemva uSoloms ehle ne-wheelchair emva ebhuthini lemoto eze ngapha eceleni uzovulela uma wakhe njalo naye uma wakhe uyigqola ingubo zesalukazi ulokhu etatama ngazalukazi bakwethu bantu abami yini la bantu bafihla iy'nhloko zey'bhamu ey'ngakanani. Abevula uChuma elokhu ehleya kancane ezama ukufonela phela abantu abazofika bezohlasela abantu lutho. Diniwe manje ugudluza labo mkhulu abafuna ukusuka nemoto aphinde abuyele uChuma athi musuke usijaha phela kodwa manje usilinde sesizoqeda sizazama ukulungisa lento le. Bahamba nje ngemoto ehle uRebecca uthe mayengena nje emotweni uthe mayengena nje ku-wheelchair wabe ejikisa uSoloms wheelchair kancane. Uvelaphi uhleli noNicole uma wengane yakhe ngathi nje bayihlale nje bayixoxela ukhathazekile ngokuthi usiyamthanda umluzise isikhala sasesikoleni sokuba i-RCR. So usathi uyachaza nje uyambona uNicole ukuthi iyamjabulisa lento waqala wamhaga uthe maqeda umhaga embamba ngokhisi uthe embamba ngokhisi kwabe ngena usiyamthanda ngaphakathi. Usiyamthanda nje wafika wama wabuka wathula nje wabuka wangakhuluma lutho. Baphinda futhi bahagana. uRebecca-ke emva kokuba ehle kuleyo wheelchair wavele wahosha isibhamu wasibhekisa ngakubo labantu uSoloms bemkhusha ngebushe naye wadonsa esakhe isibhamu. Ogudluza baphuma emotweni bathi siyahlaselwa bathi ugudluza siyahlaselwa baphuma badubulana omunye edubula omunye nomunye edubula omunye beginqa abantu. uChuma phela sokhumbula ukuthi angithi ukwadubula umfowabo la uSoloms kwasho ukuthi ngoba beyegazi elilodwa baphinde babuye bathelelana amanzi baxolelana kahle bavumelana ngayo yonke into. Hhayi-ke wagibela phezu kwethragi-ke li-breakdown la uChuma uphethe singakanani isibhamu nayo le mvukumvuku yakhe leyo yokuba yikhehle. Uthe manje uyaqala nje wasiphakamisa isibhamu ethi manje lo muntu lo usakwi-injured kodwa manje ngoba phela ubefuna leli mitha befuna namapholo obufika wazomcasula ey'hlale nje ey'shayela ubhiya wakhe wathi uzoya lapho beya khona. Bathi uyazama umkhosi ukuthi ungayi lapha bhuti wena usanenkinga kanje kanje. Wathi ngeke ngize ngikwazi ngiyayifuna le mathi ushaya ukhathi ko mitha kulo 3 mitha sikwazi ukuhlukaniselana kahle. Uthe uyaqala nje wasiphakamisa isibhamu uChuma kwavele kwavuka yona-ke lento yakhe le ukuthi phela ngithi unenxeba wasindwa isibhamu. So ibamba lapha nje kwanamhlanje sobuya futhi kuphathele okunye okwenzakalayo kwisitha khona ngomhla ezobe senzeka nangomhla 14. So kuzongijabulisa kakhulu ukuthi udlule ushiyile ikhe yakho lapho bese futhi uveza umbono wakho ngizwe ukuthi uthini wena noma ucomment noma ngabe uzothini lokho nje ozokusho ngijabula kakhulu. Bye bye.